inkinga ukuthi wena ngasikhathi masingale senza uqansi ngoba ufuna ngikhuluma phambi kwe-TV masingale senza uqansi mdlele ngithi kuwe qela nje ungiphe yona ngasemuva ubuyuwale wena awufuni ngedog style mina ngithini. So the problem is my sister. The problem is what's up viewers, again we are back with another episode with your boy OMTB. Now yazi different days, different stories, but the same show. Now mafuna usibhalela usho ukuthi awuyithandi lento enziwa mhlawumbe ngabe umuntu wakho ngabe ubhuti wakho ibra yakho, whatever the case may be, ubhala on this email ngenzansi la usho ukuthi angiyithandi lento enziwa ubani. Read the emails thina siyakuphelela siyasho ukuthi hayi come to the show or we go straight to you. So today we have a different case. Namhlanje my sister usithumele ilocation, usibhalele yonke into, wasithumela ilocation. Guys, come to the show. Me and Alpo with him at the picnic chilling. You guys come over, we're having fun, and then you guys gonna intervene. So uthi akayithande lento ukuthi ke walala no best friend wakhe. That's number 1. Number 2, ubhuti lo brothers uyalithanda ucaza ngendlela esimangaliso, and my sister uyamnika all the time. If efuna every day uyamnika every day. On top of that, my brother uyayithanda futhi masturbation. So let's go and hear what they're gonna have to say about that. Guys, right now we are going to them right away. So manje nginebhanza lami lana uBhasha ngifuna ukuhamba naye ukuze mawukuthi khona enzakalayo ubafusha spring kick yabo akwazi ukuthi angivikele. Basha mfethu asibangene futhi sambeni. Correct, bitch. No, kasi kita so Karabo. No, you can't, Karabo. You can't do that to me. You that bastard of yours who beats her husband. No. So you've been cheating on him, her as well, the whole time. Sesikubona ke bafethu manje sesibona sesila. Basha phela sibangeni. Sanibonani. Yebo. Ninjani mafethu? Siyaphila bafethu. Ithina laba igama lami OMTB ngama noBhasha la bafethu ubhuti wami lana. Siphuma kwi-show. It's called Befethu Angiyithandi lento. But then my sister uke wasibhalela lena washo ukuthi hayi i-relationship yenu angathi ibona ngathi ihamba kahle. So ngicela ukuthi njengamanje nisinike nje umzuzu ukuthi niphuma kancane emontweni nisikhulume nani. Uyakuncoma mfethu, you're doing a lot of things that are good, you know, to her. So it's not a bad thing. Usubhalela amashow we. Indlela akuthanda ngayo mfethu senzabe uyakuthanda and ufuna umshado mhlawumbe ngoDecember nisitshele sithungise. So if you can just give us like 2-3-5 minutes of your time and then sikhulume nani kancane ukuthi ke wenzakalani. Alright guys, abazi abantu ukuthi wenzakalani, but let's hear what's going on. uBhasha is my guy here to support me, to make sure ukuthi angishaya mfethu ngoba njengamanje my brother akazi ukuthi what's going on, but wena njengomlaleli ekhaya nombukeli futhi you know what's happening. Ngani vela bafethu awubukani mafethu, they're holding hands like they are going on an aisle on a wedding day. Before siqhubekele phambili bafethu, I'd like ukuthi nginihlukanise wena my sister ume ngala, my brother ume ngala, because ngenzeka ukuthi kushube so we don't know. But ngeke kushube nakho uthi uyamthanda mfethu. So the first time mfethu umbona my sister wena bafu you know ayithanda ngaye, and before we even go to that, like can you introduce yourself and tell us ukuthi ubani mfethu uma sister yamazi ngempela as we saw you guys in the car, and what's happening in that relationship. Uyamthanda wachazwa yini futhi uqala ukumbona? Angiyakuzwa mfethu mina nguMandla Enkosi ubuthelezi ushenge. Shanga. Nazo-ke. Mfethu nawe uyawubona lama lips mfethu, leso smile nje. Ngiyambona mfethu. Nayisona esangilahla mfethu. Yazini ngezona nami ngigijimelwa igazi. Hawu ismile kuphela nje phela usungachaza. Utho mfethu bengisaqhubeka. Mana ngize nayo kahle. Hayi izana mfethu, mina kulalela isikhathi sakho. Uyalibona futhi nedrink lami nje mfethu. Yabona into ephathekayo nje, ngiyithandela into nje mfethu. Into yabona sex nje enqanyana nje mangi portable. Mangiguga nje kuzwakala mfethu. Ukuthi uzimqokoli. Hayi but adathi uyisigora again. Ungasho kanjalo. My sister, what did you like about him when you first saw him? My approach or you approached him as? Oh, we approached mina. So what I saw, he's humble.
Like no, he's so humble. Okay, Papa, yo, Mara. He's a lovable soul to be with him. Like he's an open person. Like sure. And then you focus on your relationship. In everything, he's a good guy. If maybe you remember, take us back a little bit. Nathi banaphi kwawenzakalani kwamhlawumbe kuyi-event or mhlawumbe nasesportini or mhlawumbe spa esitolo. What was going on? Where did you guys meet? Okay, apparently I met him at a driver takes. Oh, he was a taxi driver. Yeah, he was a taxi driver. Oh, okay. So when I ugibele kwenzakalani? Hayi ngumgibeli phela nami ngiyabona indoda ngathi hayi yabo la. Hayi emakuthiwani kumele ngiye kuyena. Hayi wacela amanamba and then ngingaqhoma phela uyazi nawe kumele uyi-actors and how to get inyana before everything. So makukanjalo and then we ended up like isikhuluma sazana kangcono. Yeah. So how long you been guys together? It's been years. It's been years. Oh, I'm thinking you guys are nishadile manje or planning to do there. Maybe. Yeah, we're going there. Because makhamba kahle. Asikhulume nawe singathi ukhona indaba zanazo mfethu. Mhlaba khona ama plans mhlawumbe. Hayi kona mfuthu angeke ngikhuluma manga umama usangiphethe kahle. Angeke ngisho kodwa khona vele ngikuhlelile mfethu into zami engihamba kahle. Njobe esho umama ngibuye eTexini yabona nami ngiyahlanganisa njengendoda. Yeah, makuhlangana ikhona ukuzovela mfethu. Okay. So my brother usisi usibhalele la kwi show. Manje asingene kuyona ke elephant of the show kahle kahle ukuthi what's going on. Usibhalele ukuthi there's something that angayithandi mhlambe yena oyenza but manje she wants to tell you face to face ukuthi angayithandi oyenza. So my sister, can you please explain to him ukuthi yini ongayithandi la yenza? Uyazi ke nawe manje Nkosi mase ngikubiza ngegama liphelele impela ukuthi kusuke sekukuphi. Kahle kahle into engibhalele la. Angazi noma angikwanelisi or kwenzakalani ngempilo yakho. Every time mawufuna endlini yale yabantu abadala oyicansini phecelezi. Uhleze uba besiqeda nje wena sewuyenza umsebenzi wezandla sewubusy ke nje uya masturbate. Iyona nje into yokuqala engayithandileyo. Mana yinto ungazobiza abantu bama TV le uzoyiphuma phambi kwabantu kanje uzongihlaza wazi ukuthi ngiyaziwa. Hayi bo awumancane aphengana awu. So the problem you have with my brother ukuthi uthanda masturbation. Kakhulu ngapha ngifound out ukuthi uke elale ne best friend yami kuba bonke abantu my best. Hayi bo umuntu loyo. Uyangiba ubani? Ayabonga. Hayi ukhuluma manga lo. Bafu yamazwi ayabonga wena. Ngiyamazi. Hawu so ukwamshaka. Hayi lutho fethu. Lutho kanye mhlawumbe ayikabili. Hayi fethu angikaze ngamthinta. So ngoba engisendele ithombe ninobabili kwi guest house ke beqonda uthini lokho. Yipi guest house angiboni lezo ithombe. Angiboni lezo ithombe usukhuluma into onganayo. Angiboni lezo ithombe. My sister ngicela usikhiphe ifoni yakho nje manje usikhombise ithombe leza kwi guest house ukuze simvale umlomo bhuti. Because you showed us the pictures, we have the evidence, that's why we came here. So show him the pictures. Kwabantu kanje. Hayi bo umancane wena. But my brother uthi ukhulumile nawe nazi ithombe mfethu nazi ithombe. So yini into ozongitshela yona? Guest house le phela mfethu. Yini into ozongitshela yona? Yini into ozongitshela yona? But unazi ithombe before we go further nazi ithombe mfethu. Are you still denying ukuthi this actually really happened? Okay yenzeka kanye kodwa uyena oyiphosela kimi umngani wakho yamazi nje. Ngoba ngingakwanelisi ngoba ngibande kwenzakalani ngempilo sami akusiloko nje ukuthi nje nami ngalingeka njengendoda. Yini engakuniki yona yini engakwenzeli yona ori ngoba nguholy ngingcwele kakhulu ngithanda uNkulunkulu. Okay yazini angikhulume iqiniso inkingi ukuthi wena ngasikhathi masingale senza uqansi ngoba ufuna ngikhulume phambi kwe TV masingale senza uqansi. Mdlele. Ngithi kuwe qela nje ungiphe yona ngasemuva ubuyuwale wena. Awufuni ngedog style mina ngithini? So the problem is my sister, the problem is awufuna ukumnikeza idog style. Shuso ayabonga uyakunika. Shuso ayabonga ngathi ngiyayithanda yona. Yithi shuso ayabonga ukunika yona. Wanginikeza vele. Izandla njengoPilato. Uwe ngiyayigeza izandla. Mana my sister. Ungazongihlaza phambi kwe TV kanje. Ungazongihlaza phambi kwe TV. Mana ungamsondeli. Wena my sister mfethu indaba ungafuna ukunikeza my brother dog style because it's simple. Ubheka lezi yakhala zikhiphana why ungafuna ukunikeza? Okokuqala
ngumntana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngiyamthanda uThixo. Okay. And I'm not allowed ukuthi ngise nje ngiye naye ekamereni engakangishade engakhiphi neyodwa inkomo le. Kodwa ke ngoba mina ngiyamthanda ngiyamnika leso sikhathi. Bakini ngishilo nje ngathi ngizolobola. Manje bazongithatha kanjani kini masongifaka ama TV kanje? Manje yini lento oyenzayo? My sister nikeza my brother i-doggy style. That's it. Kuphelile mfethu. That's the only one thing that akakhiphi lobola. So wena ukuze umuntu umneze i-doggy style ufuna ke yonke into ayifunayo nokuthi ufuna nje nasesihlalweni singakwenza yonke leyo nto. Akungitshela ngiwazi kanjani ukuthi uyakwazi ukupheka uma ngingakaze ngikubone ukupheka. Maye ngihambe nje ngiyoshada umuntu ngakwazi nokuthi nebhodo uyalazi. Kumele ngingazi ukuthi i-doggy style uyayazi before ngakwazi. Shuthi kahle wena uqonda ukuthi uzoshada ayabonga ngoba sekakunikile lento oyifunayo. Cha ngisho kanjalo ngithanda wena. Kodwa ke ngiteste ngibone ukuthi iyenzeka yini leyo doggy style imnandi yini na. Okay, njengamanje mfethu ngiyabona ukuthi zoba sikhuluma kanje. Ifoni ka my brother busy yakhala lapha. Uyo ayabonga. Let's check ukuthi kahle kahle ubalo ofunayo lapha. Mhlawumbe ngenzeke nje ukuthi wayabonga. Ngayecheka mfethu umfowethu lo uyangifonela. Ayiseviwe le number le. Ayiseviwe ubani? Lalela umfowethu lo uyangifonela nje kuphela uyangicheka. Mhlawumbe uyangibona na ku TV nje ngamanje obungihlala. Ufuna ukukhuluma naye lo muntu? Ungakwazi ukusikhuluma naye manje? Cha hayi sizathu isiphi. Phela mawuthi mfethu uyavuma ukuthi ubhuti wakho ngempela nizokhuluma. Angithi wena uyamazi ubhuti wakhe. You guys know each other's family, so why unqaba manje ukuthi akhuluma? Lo muntu ubhizi uyafona mfethu la kuyimanje siyakhuluma uyafona. Kunine phone. Ngathi kuzoba inkinga. Amafoni wami wena. Wona usiyakwazi ukuba amfoni yami wena. Ngobona abantu be-TV ma usukwazi yazona umuntu angakusakaza nje. Bafunga ngibeka isandla. So right now on this show guys we are fixing things actually. So wena my sister ukushila ubhuti ukuthi inkinga yakho kahle ukuthi yena awufuna ukuthi umnikeze yini i-doggy style. Yes vele umnwayilo ayabonga ngayi1 akubanga ngayi2 uyavuma ke manje lokho ke. But let's fix this one thing. Okay. Umnwaye kanye vele. Even if it was 10 hours, 24 hours whatever, but umnwaye kanye. Okusela umenzile. So my brother now ufuna ukuxolisa ukuthi umnayile. Nawe my sister ngifuna ukwazi ukuthi my brother boza buya bethu la. Ngifuna ukwazi kuwena ukuthi going forward manje uzokwazi ukuthi umnike i-doggy style. Somele ngikwenze lokho ukuze my brother uvumile uzokunika mfethu i-doggy style. So kodwa ananga ubhathi. What's the condition? Ukuthi manje uzotshela ayabonga ukuthi aphume empilweni zethu uzamblocka umtshela nje aphume aphele ngoba mangenzeki ngiyathatha amasakana ami ngiyahamba ngiyakithi siyezwana. So my brother, are you willing ukuthi ushiye abonga indaba yakhe nje nawo ayabonga niyeke manje singaphaqhuba noyabonga? Hayi leyo mfethu into lula leyo. Ngangivele ngamthandi loyo. Okay. Ngangiswa inkanuko nje angeke ngifuna ukukhuluma amanga. Yini muhle noyabonga mfethu uJuluma ngathi umncomile mfethu wathi uright uportable manje wayo usumchithela ngoyabonga mfethu ngangishilo ngathi inkanuko mfethu. Okay my sister uyamuzwa ukuthi ke ayabonga uzomyeka. Angaqedi. Ngifuna ifoni yakho. Ize kimi womabili iviki lonke nami yami ngonjalo izosokwana uyasangana omabili my brother umthida my brother ngeke bafethu ngeke la ngiyivuka kanti yini inkinga nefoni yakho mawuthi awufihlile utho mfethu musu kuhamba phela mfethu musu kubalela umuntu wakho mfethu no sicela ifoni bafo sicela ifoni ncoma umuntu wakho phela nawe ukuthi phela ukwazi umncenga bafo musu kuhamba mfethu manje nawe uhamba ngempela bafethu yabona kuyahamba my brother uyahamba manje uyakushiya ubengakufuni sonke lesikhathi it shows ukuthi bengangifuni hey abafana the boys he's gone like gone hayi sokunokubhasha manje nangubhasha uthi ngathi bethu uyiwele abafana bayafana mina manje ngiyahamba ayikho lento le ayikho manje enye indoda bethu yithi abafana bayafana so manje nawe uyamshiya manje uyamshiya pointless na yazi ngiyahamba mana uzohamba ngani ufika ngemoto nje la ngizohamba ama-taxi hayi sokhuluma naye bethu ubaba sibone ukuthi uthini naye but ubaba nawe uyeka bethu umuntu omhla kanje ukuhamba kanjani bethu ipatshaza leli bafethu we've tried we unfortunately failed to fix this relationship. My sister is willing to give i-doggy style but my brother vele waduba wahamba because akafuni nefoni. So bafethu asazi ukuthi what's gonna be the end but uyasibhalela uyatshela ukuthi awuyithandi lento if sikwazi uyilungisa sayilungisa if singakwazi asikwazi. Until the next episode angiyithandi lento with your boy MTB. Ratatata. Danko.